Yaba mfowethu, mina noma ngingakushela ngize ngiguqe phansi unengane ngeke ngize ngikulobole, noma ngaqamba wonke amanga akhona emhlabeni ngithi ngiyakuthanda, uma unengane ngeke ngize ngikulobole mina, ngeke ngikwenze wami umfazi. Cha, ingane ngabani leyo? Wawukhala uthini? Cha, ngikhuluma into engiyiyona nje, mangingamasimba ngikhuluma amasimba kusho ngiwona-ke lawo masimba. It's fine. Khomentani-ke ningibulala manithanda. Angeke ngikhulume into engingeyona. Cha, appearance yami. Uma unengane yomunye umuntu, hamba uyolungisa naloyo muntu. Yeke uzohlukumeza ingane. Ingane izokhula inemiqondo eminingi. Ngiyezwa abanye bami ngibuza ngevidiyo yami engiyikhiphile bathi ngikhulume kabi. Cha bafowethu, abantu abarongi yeni madoda. Umithiselani umuntu mungeza umlobole? Nina abanikazi besivumelwano babili, mamithisa nawe mamithisa, umvulela kanjani umuntu iy'nyawo umbone ukuthi umuntu ubaqwe? Cha, ngikhuluma iqiniso nje bafowethu. Lo ongithukayo nekhanda ngathi i-coffin, tag ngesileva athi khona esaka. Khuluma amasimba la. Khuluma umsangano, ukhuluma impuphu. You understand? Engikushoyo mina njengenkosi yensizwa ngithi mina ayiphele lento yokuthi umuntu amithise umuntu amshiye. You understand? Unless phela makuwukuthi into uyithola ihlupheka okanye uyithola isahlukumezekile, then themisa iqala ukuba right, yasiveza ukuthi kahlahle yona unhloboni kapende. You understand? Umuntu ngeke uzomshintsha. Okanye makuthi kuvela esinye isimo-ke esingeke sikhulunywe manje. You understand? Kodwa wena kade ukhuzwa kuthiwa ungahambi abafana bayingozi, wahamba wayosakaza ikiwi le emva kwesibaya, wabuya lapho usuthi wena mother of 3 amasimba. Lalela leyo nto leyo, amasimba lento leyo. You understand? Noma ningakhuluma ngenhlaza amathe nezinja niyaphinga. Ya, iy'ngane siyazi njalo ukuthi nina nimitha benenza iy'timela, benihlaba nga-4, ya 8 in 1, uzenza u-undertaker, uzenza isitimela wena uyalayisha. Haka amatorokisi uyahaka wena, maqeda uze lapho uthi umshado, uthi wena umama wengane. Amasimba lawo, amanyala lawo. No, uthi umama wengane kwasha kwacima. Bafowethu, umama wengane umuntu loyo akabuyeli kumuntu wakhe. You understand? Unless makuwukuthi uvele ubolile, akabole kakhulu. Thank you. Nobaba wengane naye uma kuwuthi ubolile akabole kakhulu. Ya, wena othi ufuna uganwa umuntu oney'ngane eziwu-4 different surnames, kulungile phela nawe angithi unjalo. Wow.